Engizwa into yamalume. Sonke isikhathi. Manje mntane ngifuna esidadewethu. Futhi ngicela ngikuzele malume futhi ngicabanga futhi usho malume ukushada naye mina manje. Hayibo. Umalume uphi yena usakhona manje? Malume usakhona. Usiyazizwa ukuthi usamthanda futhi. Ngiyamthanda futhi malume. Futhi uyena kahle kahle umuntu omuzwayo uma unaye. Yebo uyena umuntu angikhulisa phela ngalento ngize ngizwe. Bangakhe nje mhlawumbe abantu osobatholile wagcina uhlukana nabo ngoba bawu-6. Bonke labantu akekho ofika kumalume. Yebo bhuti. Inzima le ndaba sesiwami ngoba umalume uma ngabe umzali ekushiya nomalume usuke ethemba ukuthi ukushiye nomunye umzali. So kufanele yena athathe iresponsibility yokuthi abe umzali kuwena njengengane yakhe. Yebo. Manje lento le ikuphatha kanjani wena ke kuwena ngaphakathi ke lento eyayi njengoba usuyikhumbula manje ufila kanjani uzizwa kanjani ngalento yayenza umalume kuwena? Ngisakhula ngaqala ngahlukumezeka. Isaba ukutshela udadewethu.